ngibingelele uMamthimanda noMamthimanda nabafundisi bonke nomama bonke nogogo bonke abakhona nabantu abasha noSunday School egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga bazalwane ungamngema ngiyakholwa ngisindisiwe ngisuka engobini. Ngiyabonga uNkulunkulu njengoba bazalwane ngicula emhlabeni othi inkosi namandla ngelinye ilanga impilo yami yahawukela ngangithi ngivuleleke amehlo ngiyabona kanti amehlo ami avaliwe ngibhadle esonweni. uJesu wangisiza wangihlukanisa